sathi sisenza umsebenzi womphakathi ukuhambela indawo zasekuhlaleni sathola isimo esasingesihle neze la khona ugogo oyekade ehlala ngaphansi kwezimo ezingajabulisi neze. Kuyindlu eyayingawa noma kunini kulesimo sezulu esingaqondakali. EFF through ibranch yase Ward 11 nami ngizothi I'm from Ward 11 Newcastle. Sabe sesigasela khona emzini kagogo sawuqala phansi njengeqembu le-EFF kuleya ndawo. Kunamhlanje ugogo uhlala endlini esingathi isezingeni elifanele lokuthi ingahlala umuntu. Ngabonga ke namanje ngisabonga ngisathi inkosi babusise konke abakwenza bafaka isandla ngami ngoba ngangingenawo amandla. EFF only went there once and it changed the life of that old woman uMama Mkaka, who's today living in a very good and proper house through the EFF initiative. Ngabatshena ngathi ngiyabonga, ngathi inkosi izinibusise, namanje ngisasho ngithi uNkulunkulu azabakhuphule nje abasephezulu impela bonke owathinta kulomzwa kwaMdladla.